Sanibona, phinde nibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Bantu bakaNkulunkulu uhlezi kubalekile kusemqoka ukuthi njalo simbonge umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu othandekayo, obabazekayo yikho konke ngaso sonke isikhathi. Ngoba ungcwele, ngoba uthandekile, uyababazeka muhle njalo, uyamangalisa. uNkulunkulu nje angazi ngathini ngaye. Ngaso sonke isikhathi uthando lwakhe luhlezi lulukhulu ezintweni zonke, luhlezi lubabazeka, uhlezi engcwele, uhlezi emuhle njalo. Ngokuba uhlezi sibonele izinto ezinkulu, uhlezi sabela ithuba, uhlezi sisiza, uhlezi efuna ukusidonsa, uhlezi efuna ukusabela konke okubalulekile nokuhle ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu masimbonge uJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngoba even ngisho izoni uNkulunkulu uyazisibekela, uNkulunkulu uyazithanda. No wonder lapha emhlabeni konke kusagcwele. Owanda kwaSathane naye esabukwa nje kanjalo. Nawo amadimoni asabukwa kanjalo. Nawo yonke imoya isabukwa kanjalo. Nawo konke okwenzakalayo kusabukwa kanjalo. Ngobani? uNkulunkulu unomusa ngaphezu kwezinto zonke. Unomusa, umusa wakhe futhi wabo bonke. Umusa wakhe wanele bonke. Umusa wakhe ufinyelela zonke indawo. So uJehova umdali wezulu nomhlaba singahlalela nasingambongi. Singahlalela nesingadusi igama lakhe. Singahlalela nesingambabazi. Singahlalela nesingamgcolisi igama lakhe ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu ezintweni zonke kubalekile ukuthi siphinde sibuyele kwiziprofetho nakona wonke amazwi uJehova athanda ukuthi afinyelele kubantwana bakhe. Ngoba uyababona uKristu unothando olukhulu ongapheli. Unothando oluningi kakhulu. Ethanda abantwana babantu. Ebabona ukuthi basobishini onjani. Ebabona ukuthi basebumnyameni omgakanani. Ebabona ukuthi babhekene nezimo eziyinkinga kakhulu kangakanani. Kodwa khona kunjalo usabapha ithuba. Khona kunjalo usabapha intuba. Khona kunjalo usabasibekele. So nje kuzoletha umyalezo wesiprofetho namhlanje ngephupho engaba nalo ngomunye wabaculi abaziwa kakhulu, othandwayo futhi othandekayo kakhulu. And uNkulunkulu ngokucacisa ngawo wonke lamazwi into ekumele hleze siyazi abantu bakaNkulunkulu ukuthi ithuba nje kuphela leli lokuthi abantu bakwazi ukuthi babuyisane naye. Ithuba lokuthi abantu bakwazi ukuthi baphenduke. Ithuba lokuthi abantu bakwazi ukuthi bathole ukusindiswa, bathole zonke izinto. But futhi ithuba lokuthi nabantu abangabalandeli bathole ukukhanyiseleka. Nabantu abangababukeli bathole ukuxwayiseka. Nabantu abangabathandi baloyo muntu bathole ukubona ukuthi kanti ayingeke size sikwazi. Because these people abangamathuluzi, amathuluzi obumnyama, ithuluzi lokuthi kufinyelele wena, kusetshenzwe kuwena. Ifosholo luyithuluzi angithi lokuthi lithatha inhlabathi libeke la libeka khona. Umbuzo uthi la libeka khona ke, la ligqiba khona, ligqiba leya mgodi, ligqiba wena phakathi. Bekuyithuluzi nje kuphela leli fosholo. Ligqiba wena ngaphakathi. So bantu bakaNkulunkulu kumele siziqaphele zonke izinto ezenzakalayo. Siqaphele ububi bumnyama, siqaphele yonke inkohliso nazo zonke izinto ezenzakalayo lapha emhlabeni. So I had a dream ngomhla is it 11 November? Oh sorry. Xolise kakhulu ngalokho. I have usuku la ngathola khona lephupho, but okwamanje ngazuthi it's not recorded lana. Kodwa into engizoyenza ngizobhala lapha ku description ukuthi leli phupho leli ngaba nalo ngalophi usuku, so that abantu bezokwazi beqonde ukuthi umyalezo kaNkulunkulu wafika nini nangasiphi isikhathi. So ngibona ephushweni umculi odume kakhulu wakhona lapha eSouth Africa, uNasty C, odume ngoNasty C. Kodwa if ngisesha igama lakhe langampela uNtsika Yesizwe David Ngcobo. So ngimibona ecula, it's like ucula kwakhe usiyacula but akasafuni, akasathandi, kodwa ulibele eculile, ulibele eculile, ulibele eculile. Ngimbona eyisigqila, it's like useyisigqila sokucula, like uyislave, khona into ekuthiwa singing slave or something like that, but useyisigqila sokucula akasathandi. So engazuthi uyakhuluma, uyachaza, yena uchaza ngempilo yakhe ukuthi bengihlala endaweni ukuthi mina bengenza ukuthi bengiphila impilo ukuthi ngahamba, uchaza yonke ijourney yakhe ukuthi wayengumfanyana nje yena ezithandela ukuhle, kodwa manje sekwenzeka empilweni yakhe akakuthandi sisi. It's like isoul yakhe iyakhala ukuthi angisathandi.
ngoba imiphefumulo yabantu ihlezi ibubula, ihlezi ikhala ngaso sonke isikhathi. Nanoma umzimba ungenza njani, noma umzimba ungaphila impiloni, noma umzimba ungenza umathanda nani, but umphefumulo usuke wazi ukuthi kuzokwenzakalani kusasa, usuke wazi ukuthi uzophelelaphi kusasa. So engifisa kwazeke ngokucaciseleka ukuthi uJehova uyakubona konke lokhu okwenzakala empilweni kanti isizwe uyakwazi futhi. Usaphiwe ithuba lokuphenduka, bhale phansi so uzofunda nje. Usaphiwe ithuba lokuphenduka nokusindiswa ngoba yena ubumnyama buyasebenzisa iphimbo lakhe. So abantu abaningi bayeke bangaqondi ukuthi they are just being used. They are just being like i-platform, njenge-tray yohambisa ukudla. Lokhu kumele kudliwe abantu okunopoison. Wena uyi-tray nje kuphela. I-tray linganamsebenzi walutho. You are just being used, uyimoto yokushayela, ukufunda ukushayela. Athi lo sefundile sephasile wadlula, wena usale kanjalo. You are just into nje esetshenziswayo njengebhodwe. Usebenzisela ukuthi upheke ukudla, kodwa wena udli. Uyapheka nje kuphela, upheka uphakela abantu, Wena into oyenzayo libelusha nje estofini, libele kuthelwa amanzi, you are just a tool elisetshenziswa ukuthi likwazi ukuthi kufinyelele izinto kubantu. So uNkulunkulu usamupha ithuba lokuthi akwazi ukusindisa, even though abaningi bengebephinde bekwazi ukuphulukisa. But uNkulunkulu angicaciselanga ukuthi uzokwazi ukuphulukisa yebo noma cha, ngoba kwezulu kwaziwa uJesu Kristu. But ngokufika kwakhe ephushweni ekhala ngokubalisa ngalendlela, la uNkulunkulu engicacisela khona ukuthi ngampela yena kusetshenziswa iphimbo lakhe, kusetshenziswa futhi nokubukeka kwakhe njengowesilisa obukekayo. Okwenza amantombazane nanoma ngathiwa abanendaba nomculo wakhe, nanoma ngathiwa awamthandi, kodwa ngokubuka yena nje bavele bachazeke. Ngokubuka yena nje, lo bhuti lokhu hayi u1 no2 no3 wazi wamuhle kwazi kwawukuthi, ngokubuka yena bese bathatha i-attention yabo bayithi mbo, agcine sebelalela ngisho umculo wakhe. Because yabo ngale nkathi ecula njengoba ngisho ukuthi ucula akasathandi, uyithuluzi lama-spirit, ama-spirit awaspreada kubantu. Ngale nkathi yena ecula nesitisi wara ingoma zakhe angizazi, but uspreada these spirits ngale moya avumelane nayo, whether he sold his soul to isitha or whether wenze inani, but lesi spirit lesiyana esesimbuza njengamanje uspreada sona through music, through leyo event, through leyo album, through whatever sukuyikhona ngaleso sikhathi, uspreada leso spirit. So wena uzothatha ukuthi hawe mabuku nesitisi muhle kanjani bese ulalela ingoma yakhe, that spirit siza sohlala nakuwena. Hawu Nkosi yami usekhipha i-album entsha nani, hawu Nkosi yami nesitisi this and that. Ngale nkathi bema lapha kuma event beperforma benigqumisa, niphakamisa izandla nani, you are worshiping uNkulunkulu wakhe lo avumelane naye. You are worshiping uNkulunkulu wakhe lo athathe imphefumulo wakhe. You are worshiping those demons asuke ekhona kuleyo ndawo ngaleso sikhathi. You are worshiping ubumnyama obusuke bukhona bungamile leyo ndawo ngaleso sikhathi. You are worshiping yonke lento leyo, because uattendile, because uthanda yena, because uthanda umculo wakhe, because whatever, you are worshiping, uyadumisa. So kanti baNkulunkulu lapha emhlabeni ngabona udumisa abanye, ngoba bonke uNkulunkulu bafuna ukudunyiswa, bafuna ukubatshaza, bafuna ukubongwa. Hlezi nazi ukuthi bonke uNkulunkulu futhi enibadumisayo ngiyalabe yakhona ngomhla wokuphela. So kunsiya isizwe uNkulunkulu sakuphila ithuba, but konke kulala kuwena egcineni kwesuku. And to people, kumele sazi singabantu ukuthi ziningi izindlela obumnyama obusebenza ngazo ukuluthekisa abaningi, nokwenza isiqiniseko sokuthi imimoya iyafinyelela kubo ngaso sonke isikhathi. Okubizwa ukuthi njalo abantu baqaphele izinto abayibukayo, baqaphele izinto abayithandayo, baqaphele izinto abayilangazelelayo, ngokuba ilapho imimoya ithola khona ithuba nentuba
ukuzibusela abantu abaningi. Ngaleyo ndlela lona umyalezo obhekiswe kulo mculo ukuthi uJehova uyakubona futhi uyakwazi, usakunikile ithuba lokuphenduka. Thika isizwe David Ngcobo. Ngoba uma unika ithuba lokuphenduka usuke uthandwa. Uma unika ithuba lokuphenduka usuke usabhekiwe. Mina nje I'm just uLihle Themba nje uzihlalela kwaNyuswa. Angazi lutho ngempilo yakho. But ngithe ngilele ebusuku awashoni wena. Sengilele ebusuku wakhuluma. Ngithe ngilele ebusuku ngazi ngempilo yakho ngoba uyathandwa izulu. So phenduka. Uvume izono zakho uthola ukusindiswa. Phenduka. Uvume izono zakho uthola ukuhlenga. Kunalokho uma ungakwenzi lokho uzolahlwa. Uma ungakwenzi lokho uzobhubha. Uma ungakwenzi lokho lolu thando lungaka uthandwe ngalo luzoba yize lezi. So kubona bonke abantu lo myalezo obhekiswe kulo mculo ukuthi uJehova uyakubona futhi uyakwazi, usakunikile ithuba lokuphenduka. Kodwa kubona bonke abantu abalalela umculo wakho mabaphenduke babuyele enkosini, ngoba le ndoda isebenzela ubumnyama. Sebenzela ubumnyama. Ngakho-ke abantu mabalahle zonke izinkanuko bekhanukela ubumnandi bezwe. Nibhizi niyamlandela usebenzela ubumnyama, nibhizi niyamlalela. Imimoya leya emngamile iza nakini ikwenza ukuthi impilo yakho ingaphumeleli, ikwenza ukuthi uhlezi ulangazela ubumnandi, ikwenza ukuthi uphuze noma ubungaphuzi, ikwenza ukuthi ufebe noma ungafebi, ikwenza ukuthi umoshe impilo yakho, ikwenza ukuthi ungahloniphi ekhaya, ikwenza ukuthi umoshe imali yakho, ikwenza ukuthi impilo yakho ingabeleni Jehova Mdali wezulu nomhlaba ekade edalile yona. So abantu mabaphenduke babuyele enkosini ngoba le ndoda isebenzela ubumnyama. Ngakho-ke abantu mabalahle zonke iy'nkanuko, khanukela zonke izinto zezingeze zisize ngalutho, ngoba bonke lo bumnandi buyadlula kodwa futhi bunjalo buyabulalisa emanyaleni uma uhlala kubo. Singabantu into ekumele sihlezi siyazi, siqonde ukuthi ngaso sonke isikhathi imphefumulo yethu ihlezi ilangazelela idinga uJehova. Your soul uhlezi udinga uJehova. Imphefumulo wakho ngaphakathi lakho ihlezi idinga uJehova. Umenzi wezulu nomhlaba ihlezi ilambele yomele yena ngaso sonke isikhathi. Kepha uma ukhetha ukuthi umphefumulo unikele ngawo khona uzozuza injabulo yesikhashana, angeze yakusiza ngalutho. Uzoba nenkinga futhi uzolahlwa ngomhla wokuphela njengoba usuvele usuzilahlile usaphile. Ngakho-ke abantu mabaphenduke kunene konke. Le njabulo yesikhashana ayisizi ngalutho, kuphela ilethe usizi olungapheliyo. Usaphila, cabanga nosizi usaphila, ekubeni kuzoba khona nolunye futhi ngingale kwethuna olungaphezulu kwalolu olukhona njengamanje umuntu abhekene nalo. Ukuphenduka kuphela ukuhlalela abantwana babantu lesikhathi sokugcina. Nkosi mina nibusise, enigcine eniqinise, nibuyele enkosini. Thika yesizwe phenduka, uJehova Mdali wezulu nomhlaba sakuthandile, asakuphile ithuba. Bantu shiyani nilahle konke ukulalela le miculo le yamanga izonibulalisa, izonenza nenze izinto engathanda because already vele singakwenza kade nanikwenza. Uyofela emanyaleni uyozisola. Phela kwezinto zonke sekufikile abantu baNkulunkulu. Sekonakele kakhulu emhlabeni. Ubumnyama busebenza kakhulu, sebenza ngabantu, sebenza ngabaculi, sebenza ngamaphimbo, sebenza ngobuhle, ngokubukeka, ngokuthandeka, ngizinkanu kwamadimoni ayazenzela, afuna inqwaba igcwale kwalasha ezosha kanye naye esihogweni ngomhla wokuphela. Soqaphelani. Sengalethuba ngalo mzuzu abantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Ihlengo nesindisi nepapatisi ngokuphela kwezinto zonke sekufikile. Ukufa futhi kuseduzane kakhulu. Nkosi nisize niqinise. Injabulo yesikhashana, ubumnandi besikhashana angeze banisiza ngalutho.
phela uzonethela ukubhujiswa eningakudingi nakulakazeleli. Sibe nani cela ngidlulisele nje kwabanye bathole ukuphulukisa hlezi nazo uNkulunkulu esizonda isona. uNkulunkulu uyabuthanda bongcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana khona ku-TikTok uLihle Ithemba, Facebook uLihle Ithemba Mzobe, lapho khona imibhalo, kube khona namavidiyo, bese kubo Instagram uLihle Ithemba Wend with IE Mzobe. Nkosi nje benani nibusise. Ngelihle igama kuSeJesu manje ziphatha. Amen.